ufisa sikusize ngani namhlanje? Okay. Engifisa ningisize ngakho ukuthi ningixhumanise ne-crush yami, i-crush yami from high school. Alright. Yes. Ngiyamcrush uGayi. Nanokuthi bunesithunzi esikoleni, bengazazi ukuthi ngizoqala kanjani, but Mhlawumbe uyadlala. Dlalela. yebo sambile mdlali. Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Wentombi heshe wensizwa abathubhudu abantu yellow bone umfana kaMasuku samakhamba eKSMG bathi imoto enkulu ingadlanga kahle ubushilo shintsha ibhalela phansi bathi ke unyanyavu another episode bathi ke umjolo eroundini mhlawumbe ke ngichaze namhlanje nginikeza abanje ixuku ukuthi masikhuluma umjolo eroundini sikhuluma ngani. Masikhuluma umjolo eroundini sikhuluma ngohlelo lapho khona sisiza khona insizwa noma intombi ene crush la ihlala khona noma eroundini yayo kodwa esabayo ukuthi iyitshele noma esabayo ukuyishela ukuthi iyitshele ukuthi cha sibani ngiyagcwala ngawo. It's either akasithola isikhathi sokuxhumana naye noma uyesaba ukuxhumana naye noma mhlawumbe nezinye izathu mhlawumbe ekhona mhlawumbe bake bathandana bahlukana kabi mhlawumbe badinga ukuthi sizobalungisela izinto bayasaba ukuthi babuyelane. Siyangenelela lapho ezimweni njengana lezo kwenzela ukuthi omunye umuntu mhlawumbe uyazitshela ukuthi masikhuluma umjeso eroundini sikhuluma ngani mhlawumbe sikhuluma into kanjalo nje ukuthi mangabe une crush silande thina sifike sikhulume nayo nje ngqo sithathe sibe phambi kwakho ukwazi ukuconfessa kuyo. Lalela asishongo ukuthi insizwa kuphela ibhalayo nentombi phela seziyabhala siphila 50-50 bakithi wonke umuntu unelungelo lokuthi asho ukuthi ufila kanjani ngene. Lalela namhlanje ngila on another secret location la khona ke ngibhalelwe ngenye intokazi iyakhala ingane abantu ukuthi cha iyayithanda leli bhungu lithanda inhliziyo yonke. Yaqala ukuthi ngihambe episode njengana le noma ngenze episode efana le asazi ukuthi uzala nkomoni kodwa kulungile asambe nami hamba nami wena uyobona ukuthi episode namhlanje siphatheleni. Asazi ke qakilikithi Sanibonani, igama lami kuZandile. Ngiyintokazi yaseMaritzburg esigodini ekuthiwa kaMpumuzi. NgwakaShabani Sibongo. Ngicele umjolo waseroundini ukuthi ungisize ungise komunye ubhuti engifuna ukumtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Ngiyazi khona ukuthi kuzoba ubulimi ukuthi umuntu wesifazane wayifanele abhale so ukuthi ufuna ukuxhunyaniswa nomuntu wesilisa. Kodwa ke izinto ezifana nalezi sonke siyazi ukuthi when it comes to love asikwazi ukwaphikisa ama feelings lawo. So engikulindele kuyena uku-accepta isicelo sami futhi noma ngabe kuthiwa uyasireject isicelo sami angeke ngize ngibe nankinga. As long nje ezobe azi ukuthi mina ngizizwa kanjani ngaye. Igama la Gayi engizocela ukuthi bangihambise kuyena uSandile wakaMhlongo. Sikhule nje ndawonye eMaritzburg sifunda sonke esikoleni high school. Ngilokho nje nginakho ukumthanda but kuwukuthi ke ngalesa sikhathi besivalelekile thina abantu befazane singakwazi ukuthi singahamba sekubantu besilisa siyoyibika. Kodwa ke I think now sekuyisikhathi because angikwazi ukuphila kanje ngiyamcrusha nje uSandile each and every day. Ngiyamcabanga nje even sasesikoleni angazi ukuthi kwenzakalani but then ke ngiyamthanda so ngizolindela noma ikuphi ukuthi uSandile umphendula uthini uyangi-accepta or uyangi-reject ngeke ngize ngibe nankinga as long as uzobe azi. Ngiyabonga. Qakilikithi sekunjalo ke futhi sesikhona endaweni esigameko la sikhona sobona sisi. Sawona njani but Ngiyabheka unjani? ngiyaphila. Nazo ngicishe ngasho igama elilonke. Kodwa uthiwa bani ka? uZandi. Uzandi. Ya. Azandi ngilokuthuka yabona ukuthi namhlanje ngithukile man. Ngithukile. But awutshela umbukeli lapha ekhaya ukuthi yini yenza ukuthi ubhale umjolo eroundini ukuthi ufisa sikusize ngani namhlanje. Okay. Engifisa ningisize ngakho ukuthi ningixhumanise ne-crush yami
i-crush yami from high school. Alright. Yes. Ngiyamcrush uGuy From high school. from high school. That was Khula- 2019. Yeah, that was angazi nini. Asidlule lapho. Alright. Yes, so sikhule sonke endaweni yaseMaritzburg ebizwa ngokuthi kaMpumuza. Yeah. So sifunda sonke esikoleni, nginokumbona nje ukuthi ke ngaleso sikhathi thina abantu befazane sasivalelekile ukuthi singakwazi ukukhipha Sure, ama-feelings ethu for abantu besilisa. Yeah. Yes, noma sesiqede esikoleni. I remember the time fanele siye kwi-matric dance. Ngangifisa ukumcela ukuthi ngicela i-matric dance partner yami. Ukuthi ke sengizwile vele ukuthi khona osehamba wayombukha kuqala ukuthi akube partner wakhe. So I was so disappointed ukuthi okay, bengitshela ukuthi lona thuba la ngizokwazi khona ukumthola uSandile ke. Unfortunately ngangakwazi sahlukana ke saphuma nje ezikoleni. So nginakho kube ngimbone ngibe ngamboni because phela umuntu ubhizi nempilo yakhe. So ebengakusho nje ukuthi ngicela umjolo waseroundini ungisize ungixhumanise noSandile wakaMhlongo, i-crush yami from high school. And ke ekufikeni kwaSandile angifuni uqamba amanga guys, angifuni uqamba amanga ukuthi like mhlambe ngizothi ngifuna ukuthi angiqome. Ukuthi mhlambe ngizothi ngifuna ngiqome asiphe noma ikuphi because phela umuntu nayo nendlela yakhe. And I do understand ukuthi ukhonza kuphi futhi ngiyarespecta lokho ukuthi unomuntu but nami Nkosi yami ngaze ngamthanda umfana. Yes, so uSandile ke wakaMhlongo isibongo bengingajabula ukuthi ngixhumanise naye. Okay. Mbukeli, angifuni ukuthi ngilethe kuze isipho samaseko ngoba ihlelo esiqala ukuthi sibone namhlanje ukuthi umuntu esifazane phakathi umuntu wesilisa. Angisho ukuthi into engenzeki, kodwa ke akobe sesiyayibona ke manje ukuthi isebenza kanjani into freedom of choice. Freedom of choice. Ay, wazanje. Dadewethu, impone ezihlaba sezibizile zamlando Sandile. Azivali-ke zami, azilala endleleni. So uzizwa njani? Nginakho phela ukuba nervous kancane kodwa futhi ngijabulile ukuthi ngizombona, ngizoyikhipha lento engishisayo khona uvalo lona likhona ngifuna ukuqamba amanga kodwa futhi nokujabula khona ukuthi ekugcineni ngizokwazi ukuyikhipha lento eneminyaka ihlele enhlizweni yami. Uthi uyazi ukuthi vele khona win or lose situation. Yes. Situation yabo. Sale yonto leyo. Kodwa akulungile. Ake simlande Sandile. Yeah. Sandile mfowethu, ngiyabingelela ngane wethu. Igama lami mina ngu-SMG ngiqhamuka kuyasebukhosini Media TV uhlelo umjolo erawundini. Mfowethu, ngicela ungachazi okuningi kodwa ngiqale ngixolise ukuthi nje ngivele ngibize ngale ndlela ekubiza ngayo sekukhona amakhamera nani. Kodwa okusemqoka la ukuthi ubekwa yini la okuwukuthi lokho kuphethe udadewethu ngapha. Ngicathi udadewethu uyamazi. Umazi kanjani? Mazi kudala sasifunda naye esikoleni. Akukho mhlawumbe nikweletana khona mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe uyofuna isikweletu sakhe. Hayi lutho. Awazi lutho? Anihlobene? Hlobene. Hey, angapholisa amaseko mfethu. uZandi uyena ocela ukuthi ufike la. Zandi, awuvele ubhoboke dadewethu. Sandile. Yeah. Njani? Ngiyaphila nami. Ngizoqala ngokuxolisa nje ukuthi manje sengiqhamuka nabantu bamakhamera. Emveni kwesikhathi nje side, I think sagcina nesikoleni ubonana and nakhona sasingekho close. But ke the reason why ngicela umjolo waseroundini ukuthi ungixhumanise nawe ingoba bengithi ngifuna ukukhipha mfethu into engizwayo mina. Uyizwa ngami mhlambe? Ngiyizwa ngawe Sandile. Nje kusuka esikoleni sisandawonye safunda benginakho ukuthi noma ngiyamthanda nomjida but ke ukuthi uyazi nabantu befazane khona la sivaleleka khona nanokuthi bunesithunzi esikoleni bengazazi ukuthi ngizoqala kanjani but nje khona la ngangitshela ukuthi ngizothola khona i-chance yokukhuluma nawe ngithi ngizocela ukuthi ube matric dance partner yami and ngathola ukuthi khona wayesozohamba naye. So I was so disappointed ukuthi angisakwazanga ukumthola uSandile shuthi sekuzoze kuvalwe izikole because ka-matric sesihlukane. So Sandile, each and every day
Uhleli ukhona engqondweni yami. Angazi noma i-crush yami noma kwenzakalani, but nje mengabe ngithi ngishibane ngishaya enqamulelayo, ngiyakuthanda nje Sandile Mhlongo. Ngakuthanda from esikoleni, not ukuthi ngikuthanda manje. Angazi ukuthi uzokubuka njengobulili obunjani lento engishoyo kuwena, but-ke kuyilona iqiniso ukuthi kusuka esikoleni nganginalo uthando lwakho. Zandile, Yebo. mhlawumpe uyadlala ukuthi angifuni ukusheshe ngithathe inkulumo yakho ngifake engqondweni, ngiphendula ngamazwi azokunika okuthile kanti uyayidlalela. Yebo Sandile mdlali. Ngisacela ukubuza ukuthi isiphi isizathu esikwenza ukuthi ubize amakhamera aze la uzokhuluma udabulo kanje? Isizathu esidala ukuthi ngibize amakhamera ingoba benginamahloni ukuthi ngizoyiqala kanjani lento le ngikhuluma ngomuntu wesifazane, and mhlawumbe mengabe kuwukuthi ngiyazama ukukufuna ngikuthole isikhuluma, awuzonginika isikhathi esanele sokungilalela njengoba ngisidinga. Ukufika nabantu namakhamera bengazi ukuthi le attention engiyifunayo kuwena Sandile ngizoyithola. Ya, ngiyakuzwa Zandile, kodwa manje into eyinkinga, kunempilo engiyiphilayo. Lempilo engiyiphilayo angiboni ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuyimela. Ngisho angisho ukuthi ngifuna ukukunikeza uthando olucelayo, kodwa manje mina ngokwenkolo yami angisheli, ngiphethe esontweni. Uma senginamandla ukuthi ngifuna ukuba nomfazi ozovusa indlu yakwethu, manje ngiyayibuza ngaphakathi ngoba ululanda udaba lakho. Bengingazi mina ukuthi uzokhuluma into ekanjalo. Uma uqala uthi kunento ezwayo ngami, ngicabanga ukuthi mhlampe Amacala mhlampe. mhlampe necala, mhlampe khonto engayenza, uzwa indaba ezimbi noma uzwa kanje. Bengingazi ukuthi ukhuluma ngento oyizwa ngaphakathi kuwena. Sengakhetha, njengoba sengakhetha, ngifisa ukwazi ukuthi lokho wena ukucabanga kanjani, injongo yakho ikuphi kahle hle, ngoba angifuni ukufukamela uze unothe ukukhampatha ngamanga. Ngcono ngitshela iqiniso obese wena ukuthatha ezakho iy'nqumo. Anginankinga Sandile nokuthi sewakhetha, anginankinga. Ngicabanga ukuthi mina nodadewethu lo usempilweni yakho size ngento efanayo, naye wavuma ukuba sempilweni yakho ngoba weze ngothando. So nami iyona lento engize ngayo, uthando. Ukuthi ukhona omunye umuntu ngiyayamukela inkolo yakho futhi ngiyayihlonipha, as long ngizothola wena nje kuphela Sandile. Bafo siyahlupheka, sifuna abafazi. Umfazi uyayiletha bafo, come on. Hawu, yenza le njongo mhlawumbe. Mfowethu, hayi ngiyakuzwa. Cha mfowethu, ngiyakuzwa. Izulu sesithi ayithunukali engenalo inxeba, esinenxeba ziyayilandela, ziyilandela ngoba vele sinenxeba. Kodwa angiqondile ukuthi ngizokuphula inhliziyo Zandile, kodwa ngifisa ukukhuluma iqiniso lonke kuwe ukuze uzongazi, ungithathe njengoba nginje. Ngiyasaba ukwamukela, ngiyasaba ukuthi isibindi esingaka usithathe kuphi. Ingoba ngiyakuthanda Sandile, ingoba ngiyakuthanda. Lesibindi engibe naso ingoba ngiyakuthanda. Kuthiwa bengingakuthandi, mhlawumbe kuthiwa bengikuqalela kuphela, bengeke ngize ngibe nesibindi sokuze ngihambe ngiyoqoqa abantu bakwemedi. Ngisifike la Sandile, ngathatha isibindi sokuthi ngizehlise isithunzi sami kwabanye abantu besilisa, ngibatshele before sifike nawe lana, ingoba ngiyakuthanda. I don't think bengaletha abantu Sandile kube ngifuna ukuzenzela nje ngawe. Inyama iyavuka ogqokweni. Ngelinye ilanga uma ngase kuthiwa le nto usuyayenza komunye ngikhona, ngothini mina? Le mbuzo engibuza yona kubalulekile ukuthi ngikubuze yona ukuze ngazi ukuthi uma kwenzeka inhliziyo iwamukela amazwi, ngazi ukuthi ngimukela abantu. Uma kwenzeka inyama ivuka ogqokweni kuwe, ngenze njani? Usutshela omunye umuntu uyamthanda ngikhona. Angeke Sandile, I swear. Angeke. Ngiyathembisa phambi kwamakhamera, I swear. Angeke ngize ngiyenze leyo nto mina. Cha, mina wethu uyaluza udaba ukuthi lume kanjani. Ngiyaluza mfethu. Libekiwe ithebeni. Into uZandile kade ngamazi.
kusukela esikoleni bengimazi kodwa manje akaze Kodwa uyabona akhulume isilonda sakho ukuthi asiphole. ya azipholi kodwa manje uma seyimisa ngesihloko kanje nami ingifikisa ngamahloni angazi ukuthi kumele ngenze kanjani noma ngithi singabe sibuye siliphothule lelo daba ngoba iy'nqumo okufanele ngiy'thatha kufanele kube iy'nqumo engizoyikhela phezulu ijulile le nto eza noZandile futhi angazi ukuthi yini emlethe kumina iyaziwa uyena ngaphakathi. Okusho ukuthi kuyi uyimukela ngendlela ubheka ngendlela ey'ningi bafo awuyibheki ngale ndlela ezenze ngayo khona mhlawumbe uhlangothi oyibuka ngalo wena oluhlukile ngoba phela lo muntu uze nothando kuphela lapha kuwo ukuthi wena uyalimukela yini ngamacha kuyinto engandile-ke bafo le mina bafo akusho ukuthi ngithathe kodwa nje bese ngisho nje phela nazi intombi inhle bafo isithembu ziyatha kanti isizulu esiphilayo bafo sithini bafo thatha umuntu bafo mina Cha engingakusho futhi yena cishe wangehlula uma ngabe ethi uzokwazi ukwamukela inkolo yami uzoyihlonipha. Ngiyakholwa ukuthi umuntu uma ngabe efuya inkomo kumele athande utshani ngoba inkomo iphila ngotshani okusho ukuthi naye ngoba ngiyile nkolo engiyona methanda inkomo yami futhi uthanda mina. Yebo kanjalo. ayi isindamasi insizwa Futhi siphetha ngaliphi ngana kwethu ngoba manje uyabona ukuthi siphetha ngaliphi futhi uyayimukela lolu daba noma ngilishiye ithebeni mina mhlambe nihlukanise mhlambe inhloko nesiqhandi mhlambe ngoba mina ngiyicele seyivuthiwe. bengisacela ukuvikela isithunzi sakho Zandile. Mm. Bengisacela ungadinwa Zandile. Lokho engikhulumayo ngivikela isithunzi sakho. Bengisacela okungenani ukumnikeza iy'namba zami Zandile. Kube yona ndlela azoxhumana ngayo nami. Sesobe sesiyithatha lapho ukuthi sifikisana naye ngoba eminye imibuzo engambuza yona ikhona kodwa angifuni ukuyibuza phambi kwezwe kodwa khona amazwi akhe ngiwazwile. Uzizwa unjani Zandile? Ngiyajabula ngempela ngiyabonga nje ukuthi ngingazile ukuthi ningixhumanise noSandile ukuthola iy'namba zakhe it's a first step. Yes ukuthi siyaqala-ke isiqalo sethu lesi ya ngiyamthemba-ke uNkulunkulu namandla asephakameni mhlawumbe azohlangana yakhipha into eyodwa. Muke lapha ekhaya uzweleke nawe bakithi ukuthi udaba likaSandile Zandile lethi iyafana yizo Zandile. Hey ihlanganisa emazulwini. Alright siliphethe kanjalo lapho udaba likaSandile noZandile bathi bazoxhumana ngasese bakwazi ukuthi balikhulume lolu daba lwabo engithemba ukuthi ke bazoliphetha kamnandi bakwazi ukuthi bamithe ama requirements okuyiwona abavumelana ngawo okwamanje mina nawe asihlangane next time. Gidigidi. Sanibona igama lami nguSandile ngamhlongo. Isimo lesi engibhekene naso kube isehlo nje esingehlele bengasilindele okungenze ngayibuza ukuthi uZandile isibindi esingaka usithathaphi. Umuntu wesifazane ke unayo lonto futhi kuyivela kancane ukuthi uthole umuntu wesifazane ozozendlala kuwe ayibike ukuthi uzizwa kanjani. So noma inhliziyo yami ifuna ukumamukela kodwa kunemibuzo elokhu ngiyibuze ngayo kodwa ithuba elikanje ngithuba eliyingqayizivele ngicabanga ukuthi uZandile ngimnikeze uca alidingayo. Kuphoqelekile ukuthi angimnike ngoba kahle hle angazi yini emsuse phansi aze yamletha kimi lo muntu wokuqala kade angazi bakhona abanye abantu abaziyo kodwa ukhethe mina. Ngicela ukuthi ngimnike uthando lakhe ebese ngiqaphela ekuthenini angangiphoxi nami ngenza isiqiniseko sokuthi angangiphoxi njengoba ngibeke phambi kwezwe nje kusho ukuthi ngithanda ngempela ngisacela ukumnika kodwa lokho sokuphetha naye eceleni ingakho ngishiye inamba zami. Bathi niqekile kide sengiyayigqobha-ke lezo zobathi umjolo erawundini kuyasukhuphusela iMedia TV ngenza kwethu ngihamba kanjalo-ke manje ngithi ye mawukuthi wena nawe une-crush yakho lapha ekhaya ungaphinde ngibhale ku-06 88 26 7740 06 88 26 7740 umjolo erawundini bathi yasukhuphusela iMedia TV. Silivala kanjalo kudaba likaSandile noZandile uzweleke ngenza kwethu it's a freedom of choice umuntu wesifazane useyakwazi ukuthi azishelele indoda mengabe ifuna.
Kanjalo-ke nawe ungaphinde ungibhalele ngifike nangakini. It's another new episode on another secret location. Umjolo Rounding. Next time, same place. Manje sengize ngaba nemizwa kudala yayo kuwukuthi manje inkinga yami la ikhona esekuthenini nginamakhosikazi mabili. Hayi bantu, hayi ngiyabinga, yazi seshana. Kuzoba khona lokho ngisombuleka kuwena ukuthi cha kona kungenzeka. Ngeke ngize ngikwazi. Cha. Yabo nje lesicelo uzosicela ngeke ngize ngikwazi ukusivuma, angisoze nje ngasivuma. ASMkhosi Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Kilike thuhle kwentombi yeshe wenza izobathi ubhuti wabantu lo Yellow Bone umbala ngamaso samakhambi KSMT stage sakhe esemkhosi Media TV uhlelo umjolo eroundini uyazi sisohlala sama crash awukho omunye umsebenzi esiwenzayo namhlanje ngila ona nana secret location ngibizo ujabulala uthe umJP une crash ufuna soyilana lalela asike siyoza ukuthi ke usibhalele uthini usisaphi khona endaweni esigameko sengikhona ngila ukuthi ujabulani niyaphila Asiyaphela mfethu. ngikhona igama lami ngeSMG ngiqhamuka esemkhosi Media TV uhlelo umjolo rounding tshela mina ngibe wayini namhlanje Hayi lana wemfethu. Inkinga enkulu. inkinga inkulu Hayi inkulu inkinga. sengikhona namasobeshini Ngoba inkinga enkulu nje kodwa futhi manje ngifuna ukuthi namhlanje lo muntu esikhuluma ngaye sesikwazile ukuthi ungisize oya agcine esevumile noma inhliziyo yakhe seyithobile oya ngoba mngiqala ngisho ukuthi ngimazise awukazi waqala ukukhuluma naye ngaphambili hayi ukukhuluma naye sike sikhulume nje kodwa hayi ukukhuluma le nkulumo engize ngayo cha sesikhulume ngane yase round yini lenzima ngaka ukuthi ngihlalise phansi ungazi bize mina ngisuka le bajujukwini awutshele mina yini inkinga udaba lulana ke mfowethu lengane yangazi nami ngiyayazi manje sengize ngaba nemizwa kudala yayo kuwukuthi manje inkinga yami la ikhona esekuthenini nginamakhosikazi mabili. Okay, iyamazi unkosikazi omdala iyamazi lo futhi wesibili. La manje ngibuka khona ngiyayibuka ukuthi cha manje ngase ngabi khona la kulomndeni izolama lamakhosikazi la amabili. okay Ingabe mina ngilutho ufuna izolama nisasa kuvala isikhala ayisibhali isikhala iveke indlela yakhe ohlelo la sengendlela yakhe nje inendlela yakhe ebalulekile indlela engimbuka ngayo ngiyabona ukuthi wena mfowethu kunesalukazi azosivusa lapha ekhaya kithi ngoba phela lemizi yobili lapha khona umuzi waseKhaboma. okay Kuzoba ke yilo wakithi la ngizala khona. Ngifuna lapho siwakhokho ke manje usugeqa amagula bathi uqedela ungethole akukho okuningi sengakubuza nengakubeka ngithumile ibhukwana zehlaza ukuthi zimlande angazi ukuthi ke ngizizwe njani kodwa ke ongithokozisayo ukuthi awushongo ukuthi khona igwababa elikhona ngoba sengijwayele ukuhambisa hambela izinsizwe ezihlezi zibulawa igwababa hayi ngoba kunegwababa kodwa ngiyabona ukuthi ufuna ukumbeka ngendlela eseqophelelo phezulu endaweni yakhe ukumbeka nje umhlaba ubona ukuthi cha namhlanje ufuna ukuthatha umkwazi omushe emagcekeni azovusa umuzi enjalo. hayi asike simlande sizwe le nto intokazi ithi Kakilike you are still live on umjolo eroundini sesakhe yaseMkhosi Media TV kuthi ujabulani sekhona ke la usisi unokhanya
Sinokhanya ngiyakubukela ngiyakubingelela igama lami ku-SMG ngiqhamuka Sekhosi Media TV uhlelo umthelelwandle. Dadewethu akukuningi engizokutshelwa yini kodwa ngibonga ukuthi uma ngabe sikucela ukuthi ufike ulenze iqiniso noma kade ungazi ukuthi mhlawumbe sikubizelani kodwa wakwazi ukusilalela. So la ubhuti uJabulani yena isizathu uthuleka. So engicabanga ukuthi angingapholisa amaseko, angivele nje ngidedele nje ugonyuluka ukuthi nembeka la bese sizwa yena ukuthi ukuzwa kanjani. Nokhanya phela cha ake ngikubinge nje ngokukhethekile intokazi noma ukuthi sijwayele ukubona ukuthi angaze ngikubeke lokhu namhlanje kodwa ngifuna ukuthi ube nokusenhlizweni yakho ukuthi njengoba ngila ngizokwakha angizile uzokona angizile uzodlala ngawo angizile uzokukhohlisa cha la nginenkinga enkulu kabi ngiyazi uyayazi impilo engiyiphilayo njengoba sesendaweni kodwa manje okusenhlizweni yami angikaze ngikukhiphe namhlanje bengiyimisele ngokuthi njengoba ngibize umjolo erondweni ukuthi bangisize ukuthi bangixhumanise nawe ngoba ngibona ukuthi kunezinto ozaziyo empilweni yami kodwa futhi engingasho ukuthi zingavimba le nkulumo engizoyibeka kuwena namhlanje. Njengoba ngikubizele nje endaweni ekhethekile bengifuna kona ukuthi ubone ukuthi lento engizoyisho kuwena angiyifihli ngifuna ukuthi izwe lonke ukuthi cha okusenhlizweni yami okuza kuwe kungunaphakade. Uqonda ukuthini mawuthi okusenhlizweni yakho kungunaphakade yini? Ngiqonda ukuthi ngane yakwethu la sekunesikhathi eside kakhulu ngikubuka ngikubona ngikubonile ngikubone ubuya ngikubone ngisho uhlezi nidlala kodwa igcinile ngibona ukuthi khona la ngenza khona iphutha umuntu ekwakufanele abe uyena olapha kula macala akithi uwe. Hayi bantu hayi ngiyalinga yazi sehlami hayi ngikwazi ngiyabona senginesikhathi eside mina ngikwazi ngile phambi kwakho ingane kunawe umuntu engimhlonipha endaweni. Ngiyakuvumela impela Amakhosikazi akho ngiyawazi ayangazi lento nje ekhuluma njengamanje angazi ukuthi ngingayithini noma ungidelela noma kuyini kodwa nje kuyinto engakufanele nje mina indlela bengibeke kuyona empilweni yami awusiye nje umuntu obengasho leyo nto bengakhuluma lawo magama lawo. Mina ngiyakuhlonipha ngihlonipha amakhosikazi akho ngihlonipha ngisho umuzi wakho uyindoda ehloniphekile ngisho endaweni yabo lento oyishoyo njengamanje ayifanele nje nhlobo nje mana ngiyakuzwa impela ayingifanele ngoba yini wena bungakulindele lokho njengoba ayisho kwabanye hayi kumina nakho ke sevele yafika eza kuwena iqondene nawe ayikwazi ukuza kumina. Ngithi ke manje phela khona into esenhlizweni okusenhlizweni ngeke uzokuthatha ukunikeza omunye umuntu uza ngokuwe njengoba ngiyizila ngila namhlanje ngingoba bengifuna ube nesiqiniseko sokuthi makube bekunento engiyifihlayo eceleni bengeke ngize la kule ndawo engikuyona namhlanje nawo lokho kuveza ukuthi ngisho wona ke amakhosikazi lawo amawazi ayayibona lento makube bengayazi abengeke ngize la ngizovela ngivele ku TV. Ayayazi avumile nawe ayazi kodwa ke akavuma ngeke nokukhohlakala manje cha akubona ukukhohlakala athula athini ngoba komunye wabo khona engimbiza ngoma mangihlangana naye endleleni kuvele omunye wabo unomdala nje ngithi makuyena manje ke uyivume kanjani lento uyithathe kanjani ibheke kanjani ngithi ibona ukuhleke lokho nje ukuthi ma usazophinde futhi uthi ma ngoba phela yena umdala ngithi ngeke ngize ngikwazi yabo nje lesicelo uzosicela ngeke ngize ngikwazi ukusivuma angisoze nje ngasivuma ngoba kuyini ukuthi okusenhlizweni ongekho akukho okusenhlizweni futhi angiboni kube khona akukho akusoze kwaba khona cha ke futhi kwandlela bengihlonipha ngayo isiphelile Mana sisemakhaya mana. Ngiyakakamela manje.
Cha. Masuthi khona legama oke walisho wathi lokho akushoyo akufanele akusho kuwena kushiswe yini. Umuntu engimbuka njengobaba noma ngimbuka njengobhuti osemdala osekhulile kunami, ngimncane kakhulu kunaye. Njengoba esho ukuthi bengibona ngidlala, okhombisa kona ukuthi ngikhule phambi kwakhe. Engibuka ngasho ngigijima ngephenti. Usezokwazi ukungijikela manje azongitshela ukuthi ufisa ngibe unkosikazi. Vele namanye amakhosikazi. Akwenzeka. Hayi ngeke. Hayi akeke kwenzeke kumina. Kuyenzeka kwabanye, hayi kumina. Mina nje unokhanya ngithi cha, ngeke ngize ngikwazi. Sungahamba kubheka kwabanye abantu mina nje angivumi. Mina angivumi. Ilali ingane ezivumayo. Mina angivumi mina. Ongavumanga akalali lapha. Mina nje angingeni leyo. Uyabona lokho kushoyo. Angikuphikisi khona. Futhi akukho la ngithi khona uwrong, awukho wrong. Ngoba yini kuyakwethusa. Uyakweshwa manje kamanje. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngelinye ilanga noma nje uzothi uphuma la uhamba. Kuzoba khona lokho kusombuleka kuwena ukuthi cha kona kungenzeka. Hayi. Kodwa ke ngoba ke ukhuluma kanje engikuthokozela mina ukuthi ufikile ngendlela engicela ngayo ukuthi utholakale sibe la. Ngakwazi ukuthi ngithulule okusenhlizweni. Wakwazi ukuthi kusukela namhlanje kunezinto ezikhona phakathi kwami ngawe. Ongenza ukuthi lapho ngathi musuka namhlanje kube ukuthi mhlawumbe siyo mhlawumbe uyosakaza na umqondo ukhaya mhlawumbe kwacabanga sisibenzi. Yenza manje ngiyacatshanga nje le. No, amaphaphu Abo awu ngasoza ehla lawo. Kuyena hayi yeke bani. Mhlawumbe kube omunye umuntu ubaba ebengimhlonipha ebengimazi. Mhlawumbe kube omunye umuntu beyo mhlawumbe ehamba amaphaphu ehle kodwa nje cha ngeke nje azehle. Ngithanda la ukuthi ngoba bavele ubumhlonipha. Namanje ngithanda uyena ubaba ozomhlonipha ngoba inhloso njengobaba hayi njengendoda engangenza umfazi engalala nayo nginqune embhedeni. Angikaze ngithatha njengalo muntu, angikaze ngakubheka futhi angisoze lokho ngabo. Kuvele phela. Angeke izibe naso. Kuvele phela awukaze ukufise onjalo. Kuze kufike kuwena ngoba naku kukhona umduduzi wakho useduze kwakho. Kuyima ubone ukuthi okay lokhu kumele ngempela sikwenze uma kwenzeke. Ngeke kwenzeke. Ushaya phansi nje ngeke izokwenzeka ngivumi. Uzungizela amakhamera nje uzokhuluma yonke lento oyikhuluma inonsense yonke lento ongenzela yona. Cha. Bazothini nje abantu, bazothini amakhosikazi akhe abona yonke lento abantu endaweni bazothini. Uzongibukanisa nezwe nje. Buhlulwa yini mawuhlangana nami endleleni ungibize ungikhulume nami lento ngikutshele nje ngoba bengokutshela ungazi umosha isikhathi sakho, umosha isikhathi sami uzongibizela amakhamera la. Yabo lento oyenza la ubukisa ngami. Ubukisa ngami nje. Hayi, ubukisa umuntu, ngehlisa umoya kanjani ubukisa ngami? Akukona ukubukisa ngawo. Kanjani? Ukuthi bengikuvezela ukuthi izinto kulona enhlizweni yami lingakanani. Amakhosikazi wakho wena njengoba unawo namhlanje nawo wabizela amakhamera nomslimi mina. Cha, Noma ufuna ukubukisa ngami? angibukisi ngawo. Wenzani pho? Ngithi nawe njengoba ngize kuwena ngale ndlela engize ngayo. Yingoba bengifuna ukuveza ukuthi bona kwakulesa sikhathi. Kuwena ngikuletha ngalesikhathi sakho esikuvumelayo ukuthi wena ufuna ngamakhamera. Umuntu mengabe ufuna isithembu uzohamba aye kumakhamera ayocela ukuthi ufuna ukwenza ukukhohlakala kwakhe. Ngizobona mhlawumbe ngizothaba wangibona amakhamera. Angivumi-ke Njabulo, angifuni. hayi nokukhanya uyazi amazwi la ngikhathale khona ayabona ukuthi cha nje ngifikile ukuthi awuzwananga nesicelo sami akusho ukuthi khona ukubi asiqabene nangelinye ilanga siyophinda sihlangana khona sixoxe futhi exoxeni ukuthi kodwa lokhu-ke obekubalulekile bengifuna ukukuveza sengikuvezile kuwena nawe usuyohlala unako ukuthi ubaliwe lapha kulwamuzi kwamazilankatha yikomncube laphayana. Shami ngilingiwe. Omama labo baziyo bayokuthatha kahle bayokuphatha kahle futhi ngoba nabo bayazi ukuthi yikuphi okungenze ngize ngigcine sengithi cha le ntokazi ngiyayidinga ukuthi ibe khona le khaya. Intokazi endaweni ukhula nezinganga ubungayithatha izinto abafazi. Inhliziyo ikhethe wena. Angivumi. Lo nhliziyo ikhethe wrong. Angikuphikisi. Yabona nje kulezi zinto
nokukhanya. Yebo uthi inkulu kanjani? Ekhombisa ukuthi uma ngase uvumelana nami. Yabo uthi into enjani nje sazoyihamba nawe nempilo. Kuthi into kanani? Le ayincane iphele edozana. Nanokuthi le ichaza khona insila. Ukuthi mhlawumbe ngakhona ke insiyana ke ukuthi hayi mhlawumbe ngelinye ilanga so buye kube khona okuqhangana noma esikwenza siphinde sixoxe ngoba phela ungakusho lokhu namhlanje ngoba bungakulindele akikuphikisi lokho sokukhulumile kuhle kumina ngiyakuthanda ngoba ungiphendulile kunomuntu obengakaza ngiphendule Khohlakele njalo. cha angikhohlakala Khohlakele nje. ngiyakucela hayi kabi kulezi zinto nje zowu2 ngiyazi sinkulu kakhulu le ikhombisa uthando ngicela nje uhambe nogodwa khona ungakuthatha nje uthi okay kulungile ke ngelinye ilanga kuyokwenza angisho ukuthi Angihambi nalutho. cha Ngelinye ilanga ngeke saba khona. cha lalela Elinye nje ilanga Yalisaba khona kukhona thina kodwa vele ngeke libe khona ilanga likhona endaweni. Into ezomela ichaza ukuthi mhlawumbe manje siyaphathisa leli gula lamagama ukuthi uhambe nalo mhlawumbe uyosefa la ungaseperform mhlawumbe futhi niphekele futhi nibuyekeze ukuthi mhlawumbe lokho ukuthi nje sengike ngafika kuwena ngakusho engikushilo ukuthi uthathe kanjani kodwa ngifikile hayi la yaba kusho indlela ende uthando bese uhamba nawo mawukuthi uyakwenqa lokho nje ukodwa njengesiqalo mntana ayikabi ukuthatha nje ayikabi kuyisicelo Hayi isilingo nje lesi. egameni Thatha igqobeni lento ayifani ngiba yona. egameni lokuthi nje ukuthathile kuweza esandleni sakho ukuthi ukwenzeni ukulahlelwa kuphose la uphose khona ukuphose entweni yakho esho ukuthi ngeke ilanga uyohamba futhi ukudonse khona ntokazi ayikabi ngiyacela wazi ukuthi namhlanje noma yinini nje wena ubalekile liyaceka Angeke noma yinini soze. ngibonga lesikhathi sakho ngisona namhlanje right imbukela social media TV kubona ngathi udaba lesamhlanje ngizokhetha lumi ngandlela elingayo ngesimo sokuthi sinokhanya ubuka njengomuntu othuke kakhulu ngoba ngeke ngisho ukuthi uyizwa kabi indaba kodwa usathukile ngoba kusayisiqala kodwa ke ngiyabona mhlawumbe lamakhamera nomthelela kodwa ke angithembi ukuthi mhlawumbe ngiyilanga uzophinda mhlawumbe mangiphinde ngihlangana nibe naye ukuthi ngikhulume naye sezohamba ocabanga mhlawumbe nginje ngithemba kanjalo nginethemba Lelo nje lami ngeke. Noma sihlangana nje endleleni baba bengihlonipha sesofana nezitha nje. Ngisho njalo ngoba lokho okusho njengamanje bengakulindele kuwena futhi bengafanele vele ukusho kumina. Mhlawumbe ungabukusho kwabanye abantu already nabafazi abawu2 angimazi kwesithathu ufuna ukumenza nomkhulumi ngocingweni yenakhe ahlala ocingweni ngeke ngize ngikwazi ke mina ukuba unkosikazi wakho yilokho nje ngizokusho kuwena nenhlonipho ebenginayo ngawe nangomuzi wakho nani iphelile sezohlangana njengezitha angiyeke nje ngize ngikwazi ohlangothini lethu singijoye kanjani mntathu ngicela ukubonga ukuthi ufike siyabonga kakhulu lapho ukuthi ukwazi ukuthi ufike ukwazi ukuzolalela esilethele khona noma ngingaphethanga nje besifisa ngakhona kodwa siyethemba ukuthi naye ukuthi ujabulile ukuthi ukwazi ukuthi ufike wakwazi ukuthi umlalele ngoba ngikwazi ngikhuluma ukukhomba ukuthi ukwazi ukuthi umlalele ngisho so siyabonga kakhulu ngiyethemba ukuthi indlela yenu enizokuyithatha noma indlela yenu eyaphambili sizokufuna uyibone ngezinye somhlaba ukwazi ukuthi ngikhulume okuya phambili asifanele ukuthi siyishiye indaba ishuke kanti kodwa siyabona ukuthi ngathi kuhamba isikhathi sabomoya phanye nomoya kakhulu mhlawumbe kube khona into engikhona kodwa asike simelayo indaba mekuphinda mhlawumbe kwenzeka qondana mhlawumbe isimemeze ukuthi hayi mhlawumbe sengifuna ngathi ukukhuluma zathamba izinto hayi ilokho nje engingakusho ukujabulani siyabonga kakhulu manawa namhlanje thank you ngikhanya ondona isisi isimoya into yalalela ngiqoma iphesha ngithi siyabonga buke lapha ekhaya phinde sibambe next time
Qakile-ke sayiqopha lezo zabafowethu udaba-ke laphaya likanokukhanya nobhuti Jabulani silivala kanjalo-ke. Ngiyaqala ukuthi ngingabi happy nge-episode namhlanje ukuthi kuphele singekho ngisho indlela vele kwayimpo ngazibone bese ngisaba bese ngicabanga ukuthiwa nempama Nkosi yami bese ngiqala ukushompa isifana ngempama kodwa-ke lungile sivala kanjalo namhlanje 0688267740 info.yasemkhosini-tv@gmail.com ngaphinde nosibhalele nangakini sifike sizokuhlanganisa ne-crush yakho ukwazi ukuconfess. Lalela ngimthandayo. Uba kodwa nje ngiphoxekile. Ezinye zezinto ezingiphoxayo ukuthi umuntu esimthatha njengomfowethu ekhaya sihlala naye kanti yena nje unezinto ayizwayo engekho right. Uyazi sisi lo ngingamenza umfazi no, like it's a way engathi ngizama uphinde appreciate lento nami ndayenzayo uyabo sakhe ubuhlobo more than obusinabo. Okay, so yebo empeleni ufuna ukuqhuba lento obuhlobo manje ine certain way. yeah engathi thing yabo. okay to kind of like family one time. Ngihlale naye ngimbuze kahle ukuthi kahle ngempela ungikuba. Eyasemkhosini Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Qakile-ke Tonto wentombi yesho wenza abantu ubhuti abantu lo yellow bone umfana kaMasu samakhambe KS ngijiye bathi stage sakhe seKhosini Media TV uhlelo umjolo roundini. Ngikhona la onana secret location ngibhalele uDoc la uthi nje une crush yakhe khona la roundini ngifuna mina ngimsize ngibahlanganisa. Wena ke hamba nami sibuye siza ukuthi uDoc namhlanje usiphatheleni kodwa uyazi na uthi ispan sami ukushaya ispan angihluleki kumabizo asabe. Doc, how's it? Ona SMG yamba njani? Sure my brother. Igama lakho futhi ku-SMG ngigama laseKhosini Media TV uhlelo umjolo roundini. Wethu, tshela mina ubekwa yini la roundini yakho? Usuka kuphi kangaka? Tshela mina. Guys man kunzima yabo khona umntwana ndimthandileyo mfethu yabo kwaye ndamthanda kudala. So into eyenzekayo mfethu under certain circumstances ndaye ndamuvela kokwabo yabo. So ndaenda apha ndikhula ndingumntwana ohlala kokwabo ndilala nee-brothers zakhe kumnandi yabo. So long story short mfethu my sister ndiye ndaqala ukumthanda mna mfethu ngosesingene high school yabo. You know when you're trying to catch feelings uqonda okay so right yabo. Now uyambona manje lo mntwana and into eseyibuhlungu ukuba awukwazi uvela ukhasa umuntu kodwa uthi mama kumamakhe yabo. Anizalani mfethu, you are not family related or anything but in the end of the day uyayibamba into yoba ekuse ndigcwele ngalokhwini. So uthe xa ndibasa umatric ndaphuma ndayohlala apho ndihlala khona mfethu for my own reasons ndagrand. But ngoku each time noba uyanditexta noba siyancokola or ndihleli naye I have that feeling yoba engathi ngade ndithi mfethu yazini kunala connection khona. Yeah, andiyifuni lento yosiyenzayo uba awe brother and sister. Mina ndibona umfazi apha kuwe ndibona ikusasa lami apha kuwe yebo. Alright. So ngifuna ukuthola Doc ukuthi how long umazi nokuthi how regular nihlangana naye this time since umamazi that time nise back in the day. Yeah. Okay, so ndingathini yonke lento iqale 2013 after i-oleti selingekho yabo. Sure. So ndamuva ke ngoku ndayohlala kokwabo kwamnandi uyayibo. Ndamazi umamakhe yabo, umamakhe was a family friend. So ngoku waqoma no yazini come over umntana yabo. I have relatives but why wathi yena cela ndihlale naye. I was open to that. Ndahlala naye, I was cool with the family, obhuti bakhe ngabafethu. Sakhula sibhana mfethu yayibo. But apart from the mere fact that mna ndithe xa sendizibona uba okay ngoku umuntu umdala yabo seqinile ndaqonda uba no yazi sisi lo ndingamenza umfazi lo. Like it's a way engathi ndizama uphinde appreciate lento nami ndayenzayo yabo sakhe ubuhlobo more than obusinabo. Okay, so yabo empeleni ufuna ukuqhuba lento obuhlobo manje in a certain way. Yeah, kind of thing yabo. Okay, to kind of like family one time yabo.
So ngoku into eyenzekayo mfethu because yena singabantu uZethu, ekugcineni, yeah. injalo mfethu uZethu ndigqibele ukumbona yena like recently I'd say beku-last week. Sure. Yabo. So simane sibonana, it's not frequent like before because ngoku mna ndihlala apha ndihlala khona apha eThekwini, yena uhlala apha ahlala khona naye kodwa lapha eThekwini, yabo. So ndiyaqonda uba man, it's kind of like faith ndoda. Sure. SiseThekwini soyi-two, as close namakhaya ethu. What's stopping us from doing what we want? Ish. Yabo. Because umbone mfethu umuntu nawe xa ucinga uba unayo la feeling. Sure. Because you read the room. Xa umbone lo mntwana mfethu naye ungathi kulaa mood xa umbheka, but awukho sure because it's hard to say ukule nto kanti no usisi uncuma nje uyasmayila because no you my brother. But bakhulu pretend. Yo bro bayapretendana umjolo enzima. Yo. Alright, mbukela Soukhosi Media TV sesifikile la ku Doc and uyasiza isitori sakho ukuthi sime kanjani. Yabona ukuthi impela la sizokhanda umshado. Hayi indaba okudlala intokazi indaba zama-games ama-finder akadlala ama-finder uzama ukuthi create ubuhlobo buya phambili from ubuhlobo back then ekhula and ufuna ukuthi avale sasikhala but ke ama-feelings yonke engiyikhathalela kakhulu iyona into eyakhela umjolo aroundini ukuthi sizo-satisfy ama-feelings abantu. Awukwazi ukuthi uhlale une-crush and urelax SMG khona no hayi kanjalo. Thank you. Doc mfethu Mfethu. ngithumela impwana ezihlaza Sure. zamthola uZethu. Thank you. Luckily. So ngifisa ukuthi before afike ngizwe kwena ukuthi uzizwa unjani ukuthi uyafika usefikile nokuthi if wenzeka ngithanda ukubuza nombuzo if wenzeka bafo sithi siyaliphotha uDobo mfethu bese inhlanzi ingabuki. Ayandazi kuba senje ndiyababona amanye amantombazana akhona mfethu. Kodwa it's like there's that thing that makes me feel at home xa ndihleli naye. Yabo. Ndinayo man laa nto andazi iyandiphelelisa mfethu njengendoda uba no bra ndikhona man ucovered, yabo. So ngoku xa ingazivi ngaloo ndlela, yeah there's always that small space for disappointment but I so wish naye mfethu beziva ngale ndlela ndiziva ngayo. Yabo. Aqonda uba no yazi into ayana mfethu okanye Doc ndigcwele ngawe mfethu, yabo. Ungacingi uba fani uba yes nam I had the same feeling. Even though yeah she has a boyfriend I think but yabo life happens. Life happens. Alright but ngithanda i-confidence yakho bafo and nokuthi uyayikwazi ukumela into yakho. Let me wish you all the best. Thank you. Ake simlande sibone ukuthi uthini sisi. Oh kuthini mphola kwakhe yini nazethu. Relax. Kelekete mbuya Soukhosi Media TV, you are still live nomjolo aroundini. Doc mfethu sendizile impwana zabuya naye uZethu. Hey bonga mina Use kanye nathi Zethu sawubona. Siyaphila kuze ntathu. Aphila. Igama lami ngoSMG ngiqhamuka Soukhosi Media TV uhlelo umjolo aroundini. Dadewethu angeke ngande kakhulu ukuthi ngilongichaza. Ngizwala ukuchaza. Kodwa engaxolisela nje sifike namakhamera ndisikuthathe sithathe khona ngeke sithathe ngawe sibonga ukuthi sihloniphe ukwazi ukufinyela ukuthi ufike uze lapha. So inhloso yokuthi ube la hey nanze ngikhuluma indaba zabantu. Alright uyamazi Doc? Umazi kanjani? Mfana ngasekhaya nje futhi ke wahlala nasekhaya Oh njengabafowethu nje bantu esiphile nabo kakhulu. Thank you. Ufana nobhuti wakho futhi Doc. Alright uDoc uyireason yokuthi ube la. So angifuni ukuthi ngikhulumele, ngifuna ukuthi uzwele ngikusuka kuyena ukuthi yini edala ukuthi akubekela. Engicabanga ukuthi uzothola nenhloso ukuthi ungani noma uhlelo lomayelana nani. Doc bafo. Yebo baba. Hey boboka mfowethu boboka. So Zethu sisi man isizathu sobube lapha namhlanje iqonda ukuba ndiye ndabacela SMG ebukhosini uba mabake bafike mfethu mani bandincedise apha cause le nto iyanditya apha ngaphakathi iqonda. Sekunexesha kona ndicinga ngawe mfondini ndiqonda uba I so wish that I can turn le idea into reality. Because mfethu uyazi uba sikhule si-close and I'm like a brother to you, like a sister to me but
up until now, I feel like we can do more than that. Yabo. Because kaloku mfondini like uthando liyakhula mfethu yabo asikwazi ukuhlala endaweni enye siqonda uba no sizithomi yethu omnye akaziva ngale ndlela uziva ngayo uyayibo so bendirhalela mna umjolo erawundini undincedise mfethu ndithi find out uba kahle kahle wena ingaba uyayiva nale nto endiyivayo apha ngaphakathi mfethu because mna ndinale ntlantsi yothando ndinayo apha ngaphakathi ivuthayo mfethu and iloku ivuthiswa kukubona wena yabo andazi ke sisi uba wena uziva njani because like it's been close to a decade ndikwazi and the only reason endifuna ukuthetha nawe ngoku kukuba mfethu sibadala and I really like you kuba inoxoko uba ndizoloku ndisithi no you my sister ntoni no we've been family friends for a long time but ngoku I so wish uba singake sitshintshe obobuhlobo sibe close man build a family sibe like yabo si-represent each other because xa ukhona mfethu like I really feel at home like ngaphandle kokuba I grew up kokwenu and everything else but xa ndiseca kwakho mfethu I feel secure I just fall in love all over again yabo so I so wish uba nawe maybe you feel the same way or maybe you'd like to try something sibone lapho kubisaphi because mna mfethu it's not like andifuna meet and greet now yes I've had my fair share amantombazane but kuwe phela konke mfethu I just want to be with you nje yazi njengoba ngithuli ngiyayicabanga ngizama ukukulalela angazi mhlawumbe ngoba ngiye ngithusa ukuthi umthanda kanjani umuntu onjengosisi wakho unyaka nje edlule sidla ndawonye sigeza ndawonye ufana nomfowethu uhlala ekhaya iyangithusa manje ukuthi wena ungagena ama-feelings ngomuntu onjengosisi kuwena mina ubhuti kumina ngilindela ukuthi kube wena ongiprotectayo njengobhuti hayi angazi noma mina mhlawumbe ngicabanga ngenye indlela but angi-understand ukuthi kwenzeka kanjani njengoba ngisho ukuthi sikhule ndawonye ngiyakwazi ayikho into yakhe engingayazi uganga iba khona kanjani kimizwa kumina sengizazi zonke izinto zakho kade uzenza like uma ngingasho nje like an example ngazi konke ukuganga kwakho mina kokukhula kobufana ngiyakwazi uma uthanda umuntu umthanda kanjani ngiyakwazi futhi uma usuke uyishayela uyidlulela mina yakheka kanjani imizwa umuntu kanjalo andinakuwuphendula umbuzo wakho kodwa into endinoyitsho mfethu kokuba uthando mfethu xa lifikile lifika ngendlela esingayaziyo lulisela ngamanye amazwi lifana nokufa kuba kaloku sithandwa ndingathini kum ukhule from a sister to a lover to a mother like I feel warm when I'm next to you like i-presence yakho ndiyayiva yabo xa ukhona I feel complete ewe ndike ndazenza izinto nabanye oosisi bekhona uyayiqonda and sikhula sonke nawe undibona nosisi othile okanye nentombazane ethile It was back then. It was back then. I'm a grown man ngoku I'm trying to stand on my own and I'm trying to like start a family for myself yabo I'm trying to build something endizokwazi ukuthi I have someone and when ndithandela into yoba like you are a very strong and resilient woman awuhambi uthatha izinto ezincinci mfondini I got to know you in a basic level uba ndikwazi ukuku-understanda mfethu xa ungekho right naxa urayithi uyayiqonda we shared a lot so now andifuni mfethu ukuba awungomntu wena ndithanda uba engathi angahambi ehethwa zezintwana mfethu yayibo awunguye nje umntu endibheka ndibona uba usazodlala abafana lo mntu wena xa ndibona wena mfethu ndibona umama wasendlini into esisithanda yayiqonda so bendibawela mna mfethu if ikhona indlela entliziyweni yakho uba uyamkele le nto mfethu uba ekuse uDoc mfethu uyandithanda akho nto angayitshintshi uyabawela futhi uba ekuse abe nam siphilisane and I'm sure okanye nasekhaya bangajabula xa benovuba mna nawe sicinga ukubopha iqhina lomtshato uyayiqonda sikwazi ukukhulisa ubuhlobo bemindeni yethu because kaloku ekugqibeleni yes from umntwana waseyadini to a grown man there's a lot that changed and ngoku I'm a big man I'm trying to build my own home and I'm trying to like start a family with you kodwa mfethu awukwazi ukuyiqala ifamily indlela ofuna ukuyiqala ngayo ngizothina ijwayelekile futhi iyathusa yabo nje lento esho uma kuthiwa nje uziwa omunye wabafowethu okuthatha njengobhuti like kuzobe ngazi ukuthi wena you've betrayed my family uhlala khona
kanti ngenkathi uhleli khona wena ubhizi ubuka iy'ngane zakulowo muzi ngelinye ilihlo. Yes, your family bangaba happy because bayangazi, but eyami ifamily will feel betrayed ukuthi kanjani umuntu esithemba ukuthi uyena ongabheki iy'ngane zethu. Nje mfethu angazi ngempela serious lento yakhe iyangithusa. Like uma ngathiwe ngiyangelelela nje. Yebo baba. Yeah. So zethu dadewethu if usikhula like injenganani nje yabo akingilinganise ngenkomo. Inkomo inesigaba sakhona mayizalwa iba inkonyane. Iyakhula iba mhlawumbe let's say iba iduna or iba ithole yabona iba isithole senkomo. Then mangabe seyizele seyindala seyizele siyimanzi wale siyakhwela siyinkunzi iyathena siyinkabi. So nempilo injalo. That was then ni like brothers and sisters ngoba vele nanibhone relationship ekhule kuyona. So manje isikhathi sishintshile manje yabo isikhathi sishintshile now sekhulile is developing is growing from a boy to a man. Yes. So useyasuka ekutheni sombhali izinto sezibuka in a different way and a blessing in disguise kakhulu mfethu because mina ngoba kwami ukuthi vele ubona umuntu and vele ukhonyisa umuntu ovele seduzana. Yebo baba kukahle kakhulu yebo icabanga ngendlela ukuthi lo muntu uyakwazi. So we've been sharing memories. Okusho ukuthi uqonda ukungitshela ukuthi indlela yena abonga ngayo kwifamily yasekhaya ileta ayishoyo iyona ndlela yokubonga leyo. Asithathe kanje mama. Sithathe ngale hlobo ekade sichaza ngayo ukuthi sisuka kule relationship ye parenting or ye friendship of indeni yabo. Now siyabukhuma uhlobo you take into another level yabo. Avele wakhe ubuhlobo ke manje i-bloodline sidibanisa igazi because nami beningekho kanjalo if beningekho serious. Mina ngibona kuwukuthi nje kuphela akasihloniphanga kwakhona ekutheni ezebe naleyo mizwa. I feel like ngathi ngihlulekile ukusihlonipha because mina lo muntu ngisho ngathiwa ngihamba nomfana mayeqhamuka ngiyabaleka because ngibona umfowethu yabo. Ngimhlonipha ngangokuthi makuthiwa ngiba nenkinga since esenendawo yakhe ukuhlala ngasehlala ekhaya mangiba nenkinga ngaseduze kwasendlini yakhe umuntu engingakwazi ukubalekela khona ngicela indawo yokulala ngazi ukuthi ngisafe. So kushuthi phela lo muntu uyabona ukuthi kuningi okungenzeka. Mina ngiya ngelinye iside ngicela usizo pure kanti yena ubevele nezi yabo zethu in every man behind there's a woman. So women is taking a house is turning a house to a home. So nawe shizoshintsha leya ndawo kabhuti wakho uyenza ikhaya. How's that? Very good. Mamela yabona zethu no zethu let me apologize first for ukuba bengathi ndiya disrespect because i-reason yokuba ube lapha benzama ukuquma le ndawo ye disrespect because ndiyayazi ba if ibivele ngenye indlela kubazali bakho siyithetha nje without being here on live television bekuzoba ngathi iyadelela manje lenkwenkwe singamkhulisa kangaka ukuthi okuthatha simele senyonyobela umntana ethu ngoku intoni leyo yayikona yilento mina ndiye ndalinda ukuba let me get my own place, let me certify myself first, ndithethe nawe ke ngokuba sendisazi ba ndijonga ifuture nawe akokuba ndifuna sibe sidlala umacashelana no ndifuna wena waziwe ekhaya nami ndaziwe kokwenu because lento yobuhlobo zethu mfethu goes a long way. As soon as i-parents zakho zirealize uba aningomntu ufuna ukudlala ngawe zizoyiqonda into yobana no udokhe kahle kahle ufuna ukukhulisa umndeni amaintaine le bond esinayo. Andizame ukudiliza umndeni ngale ndlela, however I'm trying to build a secured future for both of us. I accept into yokuba yes ndikhule kokwenu, but how about wena ke ngoku uzokhula nami sike sibonisane sobabini ngale ndlela sathi sakhula ngayo because indlela endiye ndakhula ngayo kokwenu I so wish ngathi nabama abantwana bangafumana oliyathando nalamfudumalo because xa ndiseca kwakho mfethu I feel warm, ndiyayithanda laa nto nani expressa kum in a difficult time. Mina ngibona nkosami ukuthi ngaba nayo imizwa yakho ngalokwe No, I understand. Angiboni at least wena mhlambe lento approach because sekuyisikhathi kulento ezwayo mina nje yabanda qanga
I only have that love for you ukuthi nje ngubhuti. Oh, Njengobhuti yabo. So mina my suggestion ngiyabeka nje umbono ngazi lento ngicabanga ukuthi nawe uyaqala ukuyizwa ngithi so mhlawumbe ngenze ukuthi mhlawumbe nawe vele ukuthuka abantu kuyashiyana omunye uyathuka athi yabo omunye uyathuka bekhaya yabo mhlawumbe nawe that kind of a person othi methuka abeke phansi umoya like ukubanda kwakho let's say mhlawumbe ngoba usathukile in kind of way yabo. So what if mhlawumbe dating yana ukwazi ukuthi ngizama uyixoxa lento mhlawumbe because uthando liyakhiwa. Hayi akekho umuntu ozalwa ethanda umuntu, akekho umuntu ozalwa ufuna bethu umuntu sangeni. Ngiyakwazi ukuthi mhlabe phansi make bond. Make bond. Sinayibond nalo muntu ngoba ngisho sinayo. A different one. Ile yena ayidingayo enganayo mina. Nginale esinayo soba u2. Akuyithathe kanje ukuthi nibe ne bond lethe ngiyade nithandana boyfriend and girlfriend ibond abantu abashadile nebond abantu abangashadile mfana noma Angifanga ngaze ngishade so manje angazi. no but ama goals awafani. Yeah ama goals awafani and I'm sure ukuthi uyakwazi lokho. Awukwazi ukuthi bongabe ungashadi as i-boyfriend and girlfriend iphile njengabantu abashadile kunezinto ezingafani somehow but mangabe selethatha umuntu relationship lapha sebeleka kwesinye isigaba izinto ziyashintsha. So mina ngibela ukuthi at least how can we do ukuthi sikwazi ukuthi nisebenze kulokhu ngoba okubalekile ukuthi kube khona ukuthi imithane halfway. yeah baba. No, yabona ndingakubethanga emlonyeni guys. Yabona Zethu mfethu, I appreciate the fact that uzile lapha yabo. And it gives me like great pleasure uba ndiku-understand ke ngoba kahle kahle like all along mna ndine bottling up my feelings inside noba ndikuxelele was why yabo. I'm getting that reason because yabona ngoku I can see perspective yakho uba ayikho kule into ndikuyo. However wena usafuna uba khona ebomini bam but as a friend, as a sister, because Zethu mfethu, yeah, we met a long time, we grew together, we have a bond, and le bond isinayo thina mfethu, it's kind of like I appreciate the relationship yam if I'm going to be friends with you at the same time be in love with you. And I know we are if we're going to be friends andizokwazi ukukuxoxela in another way. Waba nento engathi inhlanhla yothando something mina ngibona ngathi mhlawumbe mina ngisuke ngakukhonza kakhulu as a brother ngaba open ngaba friendly mhlawumbe wena wasabo uboni ezinye izinto wayibona ngenye indlela yabo kanti bekungakhona ukuthi mina amthobe ngama sign of love no. Yes. Bengi like nje ngomfowethu like ukumkhonza umuntu umthande as a brother a friend bengingasho like angazi mhlawumbe kunama symptoms owabonile nje kunezinto oyibonile. No, ukuthetha inyani mfethu mina like ndithanda indlela ondenza ngizive ngayo xa ndiseca kwakho Zethu. Sebuzweni lento ngaphandle kokuba wena undenza njani ndithanda isidima sakho. After today since kusho lento awubona ukuthi sekuzoshintsha kwamina mhlawumbe sengizokuxwaya mangikubona. No, yazi to be honest Zethu mfethu, I really don't care what happens next because as long as mna ndikuxelela uba ndisiva njani. Because in the end of the day kukuba ungafeli ngaphakathi xa ungumtshintsha mfethu. Uyithethe imbilini yakho umthethe nayo umuntu xa umthanda mfethu. Because mna andifuni mfethu in the end of the day uthi uyeva uva ngomnye umuntu okanye uva ngomjita wami endiclose naye bayibo yazi Zethu mfethu ayanduka nje nawe. No, it's best you hear it from the horse's mouth. Ndizitsholo mna mfethu uba Zethu ndima apha mna mfethu. I'd rather not be friends with you if ever it's the cost that mna mfethu I can't be able to fall in love with you. Because from the minute Zethu mna like I got to know you, I've been growing inside. But fearing the fact that ndisemzini womuntu la ndisemzini wendoda kona this has been my crush for a lifetime. And ngoku mfethu I really hate the fact that when you don't feel the same way Shane.
kodwa ke ndiyayibulela into yobana uye wakwazi uthetha indlela eziva ngayo because zethu I don't wanna lie, like yabona when you close to a person you'll become friends, you'll understand each other, you'll finish each other's sentences, uyiqonda ba like bro this person completes me in a different level, yabo abanye abantu abayi-understand ibhondi mina nayo esinayo. So mna the reason endirhalela engathi i-product yethu sobabini would be something amazing because I like the way you're so calm and gorgeous, and apart from all that in fact you are just the type of woman I'd enjoy my life with. Awukoda zethu. Awukoda zethu. Awuzethu. Awukoda zethu. Ngiyakuzwa mfethu, ngiyakuzwa. Asikho isinqumo engingasithatha njengamanje, ngoba mhlawumbe ngabe ngenzela wena noma ngenzela ikhamera or something, mangingathiwa ngithi hayi mfethu okay ngiyakuzwa, like ngicabanga ukuthi uthando uyalazi ukuthi luhamba isigaba eside kangakanani. Angeke namhlanje ungitshena namhlanje bese kube khona into engiyizwayo ngeke ngifuna ukukuqambela amanga. Phela nje into engiyizwayo ukuthi ngithusile nje ukuthi hayibo. That's why I was suggesting dates. Yeah. Do you think we can always go on a date? I'd appreciate that. Go look Tetinyana. You just name the time, I'll get the place. Ngizomtshena mase ngithola isikhathi. Yeah. Phela i-digest ayicabanga. Mhlawumbe ngingamnika i-chance ukuthi akayichaze ukuthi kahle kahle lo mkhumbulo uthatha. Esengale kwekhamera ngixoxele kahle. Awungitshene wena. Leshulu hamba uthatha. Iyazi mina lento osufika nayo ithatha. Come on, leshulu uthatha manje. Yeah, mbukela Sokhosinimita TV, uhlelo lwethu namhlanje lokuphetha lapha. Ngizweleke uDoc uyazama ukuchaza ngendlela achaza ngayo, and uzethu uyayimukela indlela ayimukela ngayo. For the fact that ukuthi zethu kwazile ukuthi ufike, ukwazi ukuthi ulalele ukushiwo uDoc, sibonga kakhulu. We appreciate that. Noma ngingaphathekile kahle, ngiyangaphatheki kahle kusami makuphethe kanje ngekho la simitha la khona. Yeah, kodwa ngiyalibonga ukuthi lama date igcwele liphasile. Yabona ke ngiyathanda kakhulu ipoint lami liphasile, okusho ukuthi umsebenzi wami ngiyawenza. Doc, uthini ngesinqumo esithatho sethu? I understand, but it came as a shock, yabo. Sure. It came as a shock because not so long ago besincokola and can't even mention it. However, ndiyaqonda ba naye uzokwazi ukuyicinga kakuhle lento mfethu. Ayibona ba where I'm coming from my side. Sure. Yabo uba kahle kahle isizathu sobantu ndibe ndimizisa kwi-TV mfethu ukuthini. Yabo. But apart from that mfethu, I really hope yena she finds that closure to say well like say lo mjita ngempela like yonke leminyaka ugcina into entsha mfethu. Shithi kahle kahle mfethu lo mjita nyani uyandithanda. Akwazi ukunika i-chance mfethu, and I'd appreciate i-date isithethe, like get to know ba okay get work mfethu, yeah ngiyekuva uthi nami ndizokwazi ukum-understand ba like her reasons, because nangoku I'm sure ekhaya bazoyibona lento nabafowabo bazoyibona, like sendilindele nantoni na kwi-brothers zakhe, because uyayazi ke the minute ucrusha umuntu emdala ukuqaphela kudala. I won't mention into endake like I won't mention umuntu owayithethayo, but waye wandixelela uyayibona le ndlela ndimjonga ngayo, uyandibona bengathi sendiqala uba nothando. Andizuthetha uba kuse hayi bani ndiziva kanje, kodwa wathi hayi ngiyakubona le nto, but ke ndaqonda uba mandizame ukuzibamba. Kodwa ke ngoku mfethu it came to the end uba no bro thetha mfethu because tomorrow is not promised. My brother, thank you very much for making it through. Zethu sisami ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike, so I just hope ukuthi esivumelane ngakho la kuzokwenzeka, and try guys ukuthi nenze inshallah. Bafethu mina ngifuni ukuthi bekhona imishado ewayo bafethu bikhona ngakho imishado nobafethu. Sokhosinimita TV uhlelo umjwayelo bafethu next time and next place ke ngizisho ukuthi la in this place I'm in another secret location next week, na next week ngizokwenye secret location, so bafethu ngizani njalo. Sanibonani. Ngiyabonga nje ukuthi ninginike ithuba, kodwa nje ngiphoxekile. Ezinye zezinto ezingiphoxayo ukuthi umuntu esimthatha njengomfowethu ekhaya
sihlala naye kanti yena nje unezinto ayizwayo engekho right. So lokho kunginikeza isifundo sokuthi baqinisile mabethi umfowenu kusho ukuthi umuntu wegazi, ngoba omunye umuntu ngakujikela uma ekwazi ukungithanda ukusho ukuthi kuningi okwakungenzeka ukube wafikelwa umqondo ongekho right. So nje ngiphoxekile ngoba mina ngimthatha njengomfowethu and ngiyawazi amahlakahlaka akho kungiphatha kabi kakhulu. Izinto zakhe eziningi ngiyazazi ezenza ukuthi kujika kanjani ukuthi abe nesibindi sokuthi azafile nje ukuthi uyangithanda. So angazi ngiphoxekile, kodwa ke ngisazomnikeza ithuba le date ngihlale naye ngimbuze kahle ukuthi kahle kahle ngempela unginike ukuba. Sanibonani uSiphelo, ngithe angibhalele umjolo waserawundini ngezathu sokuthi ngifuna ungisize la, ngifisa ukulamanisa umamkhulu. Manje umamkhulu ngiyamsaba, kunzima ukumqonda. Ungihlonipha lokulana ingane yaleka nganemgabi olufana nomgabi la ingane encane kangaka. Wena uyibosela umgabi uyibukwana incane into ezace nje incane nje incane nje ngade kwazi usibeka iqanda vele ngeke uzuze kumina kuvele ungeke uzuze mina okahle wena uma kumina yeyisa le nto le nto uthwalele uze kuba usotoba. You my tululu, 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 you my tululu. Ke ke tutu went on my show to the people lo yelo pon pala ngama sisa makambe ke simchi but we are live on Umjolo around it's another episode but season 3 episode 2 lapho khona sibhalele khona siphelele la khona efisa ukuzoconfess phela udaba kwena namhlanje ihluke kakhulu alifani neminye sengeke sayihambela sila ona secret location la khona sizoza khona ukuthi sipheke usibhalele ukuthi sifuna simsize ngani. Uyazi ke nawe ukuthi ayikho into engiyenzayo ngikhadi imishado phela lalela asanda qekelekete. Kelekiti mwese Nkosini Media TV sesikhona le ndawo nesibhakisigameko la khona ke ubhuti wami la uSiphe esibhalelile ukuthi ke sifike sizomsiza ngodaba lwakhe olubaleka kakhulu. Siphe bhuti apha yaphila bhuti hamba yaphila igama ngoSiphe mfethu igama lami ngoSMG mfethu ngqhamuka seNkosini Media TV uhlelo umjolo around. Tshela mina mfethu yini engibeka la namhlanje? Mfethu ngithe angibhalele la umjolo waserawundini ngesizathu sokuthi ngifuna ungisize la, ngithe ngihambe esilungwini ayamehla ayithole sethathekile mfethu kabi inentokazi engiyithole sengithatheka ngayo ayiwena. Kodwa manje inkinga iyodwa ke izathu kuyisona sizathu esithe angibhalele umjolo waserawundini khona umamkhulu ekhaya ana imbalansis ya. So makhona umamkhulu kunzima ukuthi ngimtshelele lolu daba, ngiyafisa ukuthi alazi ngoba noma mncane udinga ukwaziwa ekhaya. Malake Siphe bafo senze njani lana sihlanganisa umamkhulu nomncane? Yebo, inhloso yami yokuthi ngibhalele umjolo waserawundini ngoba ngifisa ukuhlanganisa umamkhulu nomamncane, ngoba umamncane akanankinga nokuthi azane nomamkhulu. Inkinga yami yodwa angazi ngizoyazisa kanjani kanyamba yami ngoba ayalifakwa baba, hayi alifakwa libuya nodaba. So isona sizathu esinqala esidala ukuthi ngize ngigcine ngishuza ukuthi ngibhalele umjolo waserawundini. So ufike naye mamncane? Yebo ukhona umamncane kodwa ngithe angimshiye ngaphandle ukuze sokwazi ukuthi uqale sixoxisane nenkanyamba kuqala. Hayi sitholile nje inkanyamba sibuye naye siye sayincenga ukuthi ifike sazi ukuthi izoba kanjani, kodwa ke asimtshelanga okuningi izokhulunywa uma seyifikile inkanyamba. Kodwa lo daba lakho alunzima ngoba wena sazi isilwane sakho ukuthi sigcuma wapho kangakanani. Hayi yena ngiyamazi oba ngisho ukuthi inkanyamba, kodwa ke ngoba sisho isizulu sithi okuhlula amadoda kuyabiwa. Hayi ngikhetha ukuthi sinikele khona namhlanje. Hayi ndaka baba biza uma bizohlabele
angithembisa okuningi kodwa-ke ngicabanga ukuthi ubhalele thina nje unethemba ukuthi khona into ezokwenzeka. Angithembisi okuningi kodwa khona uzohamba ufumbethe. Khosi Media TV siyasuka manje siyobheka laphayana-ke umamkhulu sikwazi ukuthi sikhulume umamkhulu ebese-ke simhlanganise nomama Mncane njengesifiso sikabapho sibone-ke lapho ukuthi ngempela lolu daba luzophetha kanjani. Wento ongayenza ukuthi uhlale nathi umjolo Erawundini TV yakhe yaseKhosi Media TV, umjolo Erawundini season 3 episode 2 sizohlanganisa itempo bye. Qaqilekete sesikhona indawo esigameni seKhosi Media TV bathi uhlelo umjolo Erawundini lapho khona-ke sibize khona umfoka usiphelele umfoka Sotobe somhlanganisa laphana nowakwakhe uMangobese. Sawubona Mangobese. Yeah, unjani ba? Siyaphila njani na? Ngiyaphila nawe. Siyaphila. Qobise igama lami la esenjinga seKhosi Media TV uhlelo umjolo Erawundini. Indaba-ke ayikho ngathi kepha-ke bathi sithunywa so sithunyelwa lapha kuwe ukuthi sibize ukuthi uvakashele la ohlelweni. Empeleni indaba ingapha ubaba wekhaya ngicabanga ukuthi ubaba uyamazi. Ya, ngiyamazi. Umazi kanjani? Umyeni wami. Umyeni wakho? Yeah. Ngisathukile nje ukuthi ngibizele amapaki kwenze njani. Hayi indaba kuyona yethu. Sotobe mhlawumbe asingafundisa amaseko bethu asike simazi umamkhulu ukuthi ebewayini. Ndlovukazi wami apha. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Senze njani? Ngibizele amapaki. Ngikhiphile. Yebo, ngizothi njalo. Bengifuna ngathi singathola indawo esingakwazi ukuthi sibe kabili kuyena ukuze ngikwazi ukuthi ngindlulise lolu daba enginalo. Imali, amakhamera pho angaka. Ngiyathuka phela. Amakhamera. Ngicele umjolo Erawundini ekutheni ungisize kunodaba engifisa ukuthi ngindlulisele lona mama. Ngithusa-ke manje. Ngithusa impela nje. Ungathuki mama, akukubi kakhulu kodwa nginesicelo engizosicela lapha kuwena engibonile ukuthi ngeke ngikwazi ukusethula ngingedwa sizongisinda ngezathu sokuthi ngiyahlonipha ngcono ngicela ukuthi angilekelele kusona. Ngale. Isifiso sami la bengifisa ukuthi ngikhulise umuzi wakithi noma bekuyisicelo isona sicelo esingithathe sangibeka la njengoba nawe uyitholula namhlanje. Emake baba silungise la. Mawuthi sikhulisa umuzi usho uthini? Ingane ekhona nje ekhaya. Oh, kahle kahle isicelo sami sisekutheni noma isifiso sami ukuthi ngisho ukuthi khona esengimibonile ngapha edolobheni ngayithola sengilingeka sengiba sedolwaneni naye. Usho ukuthi ungibizela ukuthi nje ngizozwa lento ngitshela yona la. Ulande wonke lamakhamera lawa ngisuse ekhaya ngisebenza umsebenzi emingaka. Uzongitshela nje ukuthi wena khona usunibonile. Izathu ukuthi ngimlethe la ingoba ngiyakuhlonipha ngizokucela futhi ngizozehlisa kuwena. Ayangizwe lento eshoyo mina. Empeleni ngiqonda ukusho ukuthi sekukhona umnakwenu uma Mncane. Uyaqhubeka Shembe ingcwele. Uyaqhubeka. Isona Azikade ngangikubona. Azikade ngangikusola. Azikade ngangizizwa inkulumo zakho. Okay. Mama ngizocela imali ekona ekhabathini ngilandela wonke labantu abagcwele labazolalela nje yonke lecambatheka ongitshela yona. Usekhabathini ingane ethini? Bengesona isifiso sami mama ukuthi mhlawumbe ugcine ubuka umhlaba wonke. Ubuthi akube njani? Ubuka umhlaba wonke. Kodwa bengingenayo enye indlela ebengenza ngayo noma ebengingakwazi ukuthi nginxuse ngayo umuntu ongakwazi ukuthi azonginxusela kuwena acelele uma Mncane. Iwazi wayenza into engikholwa yazi ngathi ngiyaphupha. Mhlambe ngisazovuka ngeke. Kunezathu mhlambe mama engingakwazanga ukuthi ngitshele sona phambili. Isiphi awusho ngilalela. Umfowethu wandlule ngaganiwe. So
ey'nyangeni ezendlule uye wafika kwatholakala ukuthi kumele agane. Isona sizathu esigcine sidala ukuthi ngigcine ngithatha umamncane. Imali isona sizathu leso ngitshela sona leso besingeke size sikhulume leyo nto ekhaya. Bengifisa ukuthi kube kanjalo. Imali iyona leyo ntombazane yakhe. Oh, ngimbone khona ngapha esikole. Iyona-ke le nto-ke, iyona-ke iyalalela-ke, lalela-ke ngitshela. Yabo le nto ngitshela yona leyo, ngeke uze ukubone lokho, yes. Ngeke uze ukubone, ngiphinde futhi ngisho, ngeke ukubone lokho. Ngiyashisa umoya mama. Ngeke aze akubone lokho. Ngiyashisa umoya. Khabe, umhlola yini ngiyalingwa yini? Ungisusela ekhaya uzobukisa ngami la. Ngiyakuzwa Masotolo. Umndeni wonke uthini? Usukwayikhuluma noba yena le nto? Noma uyaqala ukukhuluma nani? Empeleni wena muntu oqala njengomuntu esengamthathayo ngambuyisa ngasekhaya. Zonke iy'nqumo engiy'thathayo kumele ngiqale ngiDlunkulu kuqala. Iwazi wangeyisa uyezwa. Uyangeyisa uyadelela. Iwazi wangeyisa. Iwazi wangeyisa wazi wawuphula umoya wami yezwa. Wazi wangihlukumeza mntana womuntu angithi ngithini. Akhona eyodwa nje umuntu engizoyizwa eshoyo. Akukhona eyodwa. Ngesikhathi sokuganga wena. Ngiyakuzwa. Ngiyaqala lapha angaqedi ukwakhiwa. Uzongitshela bazamancane. Lokhu kube isimo nami esingiphoqayo. Esiphoqa ukuthi ulethe omunye umuntu. Angithi mama uyasho ukuthi umfowabo uyazi. Akho mfowabo la. Akho mfowabo la. Phatha inkanuko nje lo. Ushiya ekhaya mina mntana wami ngithi ngithini wena? Ngishiya nezingane. Eyazi singakenyaka engabuyi. Yesithathu. Bangithi singithini kwena? Okusho ukuthi behleli nalo ntombi la ngitshela ngayo. Ekhaya qediwe ukwakhiwa. Masotolo. Yabo njengoba ngikutshela awumancane, awumela kancane baba. Inezinto engafulekiwe lapha ekhaya. Awu. Yaseka. Yes. Nemali bengasayithumeli kahle. Kusho wona ukuthi behlalele kona lokho eGoli ngithi ngithi. Kufanele mina ngihlale la. Ngilalele nedoda ngitshela wona. Angeke kubone lokho. Lokuyabona ngiyakwenza ngifile. Masotolo. Uyakwenza ngifile. Masotolo Ngicabanga ukuthi baba mhlawumbe lento ngoba ifuna abantu abaphansi. Abaphathi bani? Awuboni mhlawumbe ngasithatha kulethe ingozi mhlawumbe ukuthi mangabe ngayi mhlawumbe ngasiyidayile ingozi. Ngavele kwenzeke lokwenzakalayo. Nokufa yena. Angavele afe. Akufanele ukuthi afa vele afa kodwa ngezenzeke lokho lawana. Hayi kwami. Imali uphela ukuthi uzomletha kuphi? Masotolo. Okay, ngaphambi kokuthi sifike lapho nginesicelo esikhona esokuthi bengisacela ukuthi before siqhubeke nenkulumo sikhulume nomuntu osimbonile. Mhlawumbe ukuze sikwazi ukuqhubeka kahle Mhlawumbe ngasimbona mhlawumbe nomagazini izwane. Lokho kuyisicelo. Hayi ngiyathuka nenze ngendlela yeni. Ngizale nikubonayo. Ayenenze nje nikubonayo. Okusho ukuthi uMasotolo uyangivumela ukuthi ngingamlanda kwazi ukuthi ngibone. Angisho ukuthi umlanda kwami ngoba ethi usevumile. Kodwa singakwazi ukuthi simlande ukuze ambone. Futhi asike simlande sibone inkulumo yezwana yini mhlawumbe ngase nakuthi bekhuluma uma ngicela mhlawumbe ngase kuleyo ngiyahlalisela ngilaba. Akele yithi Mosi Social Media TV sesine ndawo legameko la khona ke umamncane somhlanzi nomkhulu bakwaSontobe. Mamncane sawubona. Sanibona ke njani? Siyaphila njani la? Siyaphila igama ngose Mosi Social Media TV. Amahlelo abutheleziwe. Amahlelo. Oh, mashehe. Hayi sakubongela mashehe. Ukuthi ufike la ekhaya. Le ndaba le ayikho ngami la mamkhulu ngitshelile. Sontobe. Sekhona mashehe. Sekhona mangomese. Awubatshela ukuthi yiphi inhloso ebabeka la namhlanje kumjoyonke. Sawubona mashaka. Uyaphila? Ngiyaphila. Njombona. Uyena umashana lo. Bengikhuluma ngayo ngesizathu sokuthi ngicela ukuthi azokwengeza ikhaya. Hleka ntombi kaNgobese. Mashene. Yena mamncane lo. Yebo yena mamncane.
eyihleka noma kufika umama mncane lo. Yeah. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Yebo ngiyazizwa. Ngabe khona uNdlunkulu angakuboni kahle noma Kuningi engakuboni kahle. Kuningi engakuboni kahle. Ingane phela le. Uyangitelela nje wena kahle kahle. Uyangeyisa, uyangithuka. Ungichapha ngenhlamba. Ingane lo uzoyenza le ngane le. Njengoba wena ugugu njena nje. Uzibona nje wena uphelele nje phela unomfazi nje. Iyakwazi ukona ukupheka iqanda lento. yebo uyakwazi kodwa-ke akeke yikhulumele yena. Akhulume noba? Anazi lena nto kwena? Uze kumina ngiyavuma. Kodwa ngicabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kunesikhathi la enizohamba khona nihlangane. Hlangane nami? Yebo. Nami? Yebo. Niyazizwa kodwa nini? Usanongihlanyisa nini? Njengokuthi mhlampe kunomcimbi ekhaya. Uma ngabe kunomcimbi ekhaya. Ekhaya liphi? Isona sizathu sobe sidala ukuthi nihlangane. Ekhaya liphi? La kwani? Yebo emzini wakwamkhulu. Kwani? Usho kwani? Yebo njalo. Uzoletha le ngane le kwami elingana nezingane zami. Ngoba ungayiboni nje lena lento ukuthi le ngane izofuna imali lengane. Izobhikisa uqeda wonke lo muzi lengane. Ngiyakuzwa kodwa ngisacela ukuthi kwesinike ithuba ake yichaze inhloso yakhe nakeze ngakho. Angisele mamkhulu wakho wena. Angizile uzonzani? Kuphi? Kuphi? Ekhaya kwaSodoma. Kuphi? Uzovusa kuphi? Okay. Kahle inhloso yami ukuthi ngivuse umuzi wakithi. Isizathu salokho ingoba kunomfowethu owandula phambilini. Lokhunjana kumele athathe unkosikazi. Engangazange ukuthi ngikwazise lokho ngiyaxolisa ngalokho. Manje usuzolanda amakhamera landa bonke labantu uzongiletha la ePaku ngilethele uzombonisa ngalento ezace kangaka. Uzongitshela ukuthi iyumna kwethu ingane le engizalayo nawe izala nje ubuyikhedla nje umdedevu ugcwele intshebe. Uxolo ma ukuzaca kwami kungena kanjani le? Kuyangena. Kona uyakwazi ukuhlawula wena ukushaya nje utshani. Pheka ipharish uyakwazi? Ngizokufuna. Angizwa ma? Ngizokufuna. Ungangisukeli mina. Ungakhulumi nami futhi yazi? Awungakhulumi nje. Awufuni ukukhuluma nawe mina. Angikwazi. Ukuhlonipha lokulana ingane yale ingane yamgabe. Ingane yamgabe ufana umgabe la. Ingane encane kangaka. Ubani ufana nomgabe? Wena uyibona umgabe uyibukwana. Incane into ezace nje, incane nje incane nje. Ngade wazi upheka iqanda. Ngiyakwazi. Unesibindi intombazane. Bathina abazali bakho lapho uma khona. Bayazi ukuthi uhamba ubhidliza nje imizi yabantu. Awuzile kumina. Ufanele vele uthi vele uzuze kumina. Kuvele ungekuzuze mina okahle wena. Okahle wena. Uma kumina. Uma kumina. Siyayisa le nto ingele nto uthwale le. Uze kuba. Uze kuba. Mazala. Engakumanta wena ngaphezu. Ngizele lezi ngoba lapho uma khona. Sayinto bo. Ayikho into engakhiwa ile nto le. Ayikho into engakhiwa ile nto le. Uzowakha phi? Uzowakha kephi? Uthi makutshela kusela kusakho nothi uzowakha kuphi? KwaSotobe kuphi? Ehlule kwakha indle khona izinto engayiqedile ukuzakha. Into wena uzongakha nje wena. Mamkhulu. Ngiyadecide ukuthi kungcono ngomaphela ngaphesheya. Ngoba ngeke ngize ngikwazi ukumhlalisa nawe uma ngabe sengimthatha ngibeke eduze kwakho lokho kuzobe sekukhomba ukweyisa noma ungakuboni. Uvele usungiyisile. Ingakho usuvele usungiyisile. Bengizomcelela ukuthi abe ngaphesheya. Ngoba akulula ukuthi sengingamlahla ngoba sivele sesiney'ngane na. Uzwile? Uthi sekuney'ngane. Sekuvele iy'ngane. Ngicabanga ukuthi konke kusha. Ngicabanga ukuthi isona sizathu. Awuzangayichazi indaba yey'ngane ngiyayishwama indaba yey'ngane bakithi. Bekungelula ukuthi ngichaze. Ezakho zona lezo y'ngane? Yebo. Kule ngane le. Uney'ngane enganeni le. Ewunesibindi mntana womuntu.
awunesibindi. Mhlampe ikuphi okwenza ukuthi umbone ukuthi uyingane? Mhlampe khona ombuka ongamthembi khona. Ibo, buka inziphwana lesi. Khonto engazi ukuphekwa nezipho lesi. Ikhonto engazi ukuphekwa lento le. Ungangiphenduli mina ngane yami yazi, ophendula unyoko. Mangabe wahlula abazali bakho, ungangisukeli mina. Manje ngimthanda usotobe manje. Angifuni lento kwami. Nangu usotobe wakho wena ngane yazi, phuma kumina. Okay, ngizocela Uma ngiyena nokholo ongamvuma mama noma nje ukuzama uthanda ukukhula. Ngoba ngithi uyabona ukuthi indaba le ukuthi ufuna ubaba lo sala la. Cela ukubuza, ngoba ungaboni nawe nje wena ukuthi ingane le. Kube njani la ngane? ngisacela ukubuza la Ndlunkulu wami. Mhlambe ikuphi ekumele ngikwenze noma okulungile ukuthi ngimveze noma mhlambe ngiqhubeke ungamazi. Ngoba njengamanje ngicabanga ukuthi lokho engikwenzile kuyindlela ukukhombisa ukuthi ngikuhlonipha kangakanani nanokubaluleka kwakho kumina. Ingakho ngithe angimveze. Yazi ibheka lo hlangothi mangobe sebayenda bangasibhekisa ukuthi uhlonishile ukuthi alento umazi yabona. Okunokuthi nje ahlalele emkhibhidweni. Njengoba ushilo wangitshela uhambe inyanga. Eyi bekufanele. Bekufanele. Asalele. Hlale la ehleli khona. Bafana ahlale la ehleli khona, hayi angamlithi nje la. Kodwa manje ukuthi izathu salokho ukuhlala kwami le ekugcineni ubusuvele nje uhleli. Busuvele ungasabuyi vele. Yesithathu lenyanga le. Yingakho kugcine ngithatha isinqumo sokuthi angimlethe. Nginesicelo la isikhona. Nginesicelo sokuthi ngimakhele ngaphesheya. Ukukhombisa ukuthi akazile ukuzothatha indawo yakho. Alright. Ake ngizame nje ukuthi ngehlise umoya. Mamncane. Ake ngizame nje ukuthi ngehlise umoya. Ngicela angithi ngibuzile. Angithi ngibuzile. Angithi uyakhuluma fanele ngikuphendule manje. Yeah. Yabona kwami angidingi la ntombazana ngeke izokubone lokho. Uyokwenza ngifile. Yeah. Noma ngabe isipho sinqumo sithathayo. Sithathe umenzele lento ufisa umenzela yona kodwa kwami angimudingi. Ngiyema lapho. Masotho. Ngiyabonga mama. Engicelayo la ndlovukazi yami. Noma ngifisa ukungidlulisa ngizokwenza isiqiniseko sokuthi konke okudingayo noma engingakwenzile ngiyakwenza. Kubalulekile nje. Mina ngiyakusho ukuthi ngicela umuzi ejole kule baba. Ukuthi uwakha kahle. Ukuthi ngithi yaqiqonda. Yes. Mamncane. Uyeza uNkulunkulu uyakwamukela. Ngiyabonga umamkhulu ngithanda ngempela. Inhloso yakho engifisa ukuyazi yini la ekhaya? Ukuzovusa umuzwa wasekhaya. Ikuphi ozofika ukushintsha la ekhaya? Akukho engizofika ngikushintshe ngizomhlonipha umamkhulu kodwa nami ngizomhlonipha. Mangabe ezokuhlonipha. Ngenye indlela mamkhulu uyaneliseka and uyangivumela ukuthi kulungile ngambeka ngaphesheya. Baba bese ngike ngasho ngizophinda ngisho futhi. Enzani enikubonayo kulungile. Kodwa kwami ngicela ungihloniphe kwami. Yiloko engizokusho njengamanje. Sengicela uhamba futhi mina manje. Ayi uyabona nje moya wami ubuhlungu. Ngiphatheke kambi. Angizazi ukuthi ngicabangeni. Yonke into ivesane nje yangehla ngaphezulu. Umnyeni wami ezongilethela ingane encane ezothi izoba umnakwethu ithi izokwakha umuzi. Ayi angifuni ukuqamba amanga. Bengakulindele ngale ndlela yokuthi ngithukile. Kuningi okungithusile akukhona nje lokho akusho manje kodwa kuningi osulile kuvela nje kancane kancane. Kodwa ke bake egcineni ayikho into engizoyisho ukuthi nje ngehle ngenze ngangikuzele emzini wami ngoba ngeke ngihambe ngikhishwe ingane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje ukuvezile kona lokho akuvezile noma kona ke kuyesinda ke. Ngiyabonga.